Sanibonani bakwethu. Lo nibingelelayo uMajoka Msane ngaphansi kweHeritage Media. Heritage Media ke sisayisungula ngoba sifisa ukuthi kube ngaphansi kwayo kube khona iHeritage TV, Heritage Radio, Heritage Newspaper. Siyafisa ukuthi sibe nabantu abazoba nothando nentshisekelo ukuthi sisebenzisane nabo, abazoqoqela izindaba ezithinta ezamagugu, ezamasiko, ezomlando, ezenkolo ukuze sikwazi ukuthi ke sidlulisele ebantwini. Zifinyelele ebantwini ngokwahlukana kwazo ngeindawo ngeindawo. iHeritage Media ke izotholakala online kuma social media njengako YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, X nokunye. Lapha ke namhlanje na ke ngizoba nomhlangano nomunye umama omakhelwane okuthiwa uMasithole Ndwandwe, uMasithole oganele kwaNdwandwe. So ke kuthe ngo-2021 njengoba kwaku up and down kukhankaswa, umama lona wangi-approacha wathi hey weMajoka kunento engihluphayo, kunesishoshovu somzabalazo wenkululeko yelilizwe lakithi engakhulunywa lutho ngalo, akuqanjwe lutho, akushiwo lutho ngayo. Kuloko kwaphindaphindwa amagama awodwa, kuqanjwa nangabantu abasebasha umzabalazo abawuthola manje esingazi ukuthi amagalelo abo kwaba yini. Emzabalazweni ingane sekuqanjwe ngazo amagama, kuqanjwe ngazo izakhiwo ezithile zomphakathi. Ngathi ke hayi ke mama, ubani leso sishoshovu okhuluma ngaso? Wasethi ngikhuluma ngoCijimpi wakamnyandu. Yazi leso kwakuyisishoshovu esasilwela abantu, sikhulumela abantu abesifazane sithi abangakhiswa amanzi amadiphu, nezinto zamapasi kanjalo angaphathwa amapasi, bathwala amapasi ngesaka lamazambane bayawashisa phambi kwey'phathimandla embumbulu, ngoba iy'phathimandla ngaleso sikhathi imantshi ama-officials kwakwabantu abamhlophe. So ke ngase ngithi mina ke okay Masithole, ngizozama ukuthi ke ngizame ukuthi ngi-research ngendlela yami ngoba angikaze ngizwe lutho ngempela, ngiyaqala nje ngawe ukuzwa ngokuthi kwakhona isishoshovu okuthiwa uCijimpi. Abantu nje sekukhulunywa ngabi labona laba abaphezulu o-John Dube, o-Paisley Kaseme, o-Albert Luthuli, ibona abantu akusekile ekukhulunywa ngawo, iphutha ke elikhulu elenzekayo. Ya njengabantu abagijime kakhulu ke kuhle kona kumlando ukuthi kodwa mase kuphindaphindwa ke akukhulunywe phela nangala maqhawe namaqhawekazi nawo engakhulunywa ngawo, phecelezi kuthiwa unsung hero. So ke nga-researcha ke ngendlela yami, ngaya online, ngaya nasey'ncwadeni ezinye zomlando. Hawu nanti leyavela ngempela igama likaCijimpi Mnyandu. Nanoma nobanike olaleleke le story, ngiyacela ukuthi ke akahamba akagooglishe nje nangoCijimpi Mnyandu ukuthi ngempela kwakuba uCijimpi Mnyandu wenzani. Lapha ngithatha udaba ke kwabhalwa ngaye ngenhlanhla, ngakwazi nanokusithola nesithombe sakhe ngoba angikakwazi ukuthi futhi ngithole kumama lona uMasithole ukuthi umndeni wakhe ngempela oseduze noma izingane zakhe yena uCijimpi Mnyandu zisekhona yini, zisaphila yini, umndeni wakhe oseduze. Mhlambe sesingakwazi ukuthola nenye information kwifamily yakhe esingayithatha ukuthi sivezele isizwe noma sivezele izwe, futhi nalabo abaresearchayo nababhalayo ababhala ngey'ngqalabutho negama lakhe bakwazi ukuthi balifake. Lolu daba ke lwalibhalwe ngo-1961 April 6, lubhalwe ephepheni ekwakuthiwa iNew Age. Isihloko sakhona ke sasithi scattered in ones and twos in the remote parts of this country are men and women who have been exiled by the nationalist government to rot their lives away in isolation, separated from their families and without the people of South Africa knowing. These men
who were buried alive had not been convicted of any crime. They were leaders and responsible members of African community, held in high esteem by the people from whom they have been taken. Their sins were to oppose the government's Bantu authorities, culling of stock, pass laws, and Bantu education, and to demand that the African people share in the government of their motherland. Ngizobe sengiyaqhubeka ke kwenye ivideo ukuthi kafishane wayobani kuthiwani ngaye uCijimpi Mnyando. Ngiyabonga ke, ngicela ulandele ivideo elandelayo. Sanibonani bakwethu, lo nibingelelayo uMajoka Msane ngaphansi kwe-Heritage Media. Heritage Media ke sisayisungula ngoba sifisa ukuthi kube ngaphansi kwayo kube khona i-Heritage TV, Heritage Radio, Heritage Newspaper. Siyafisa ukuthi sibe nabantu abazoba nothando nentshisekelo ukuthi sisebenzisane nabo, abazoqoqela izindaba ezithinta ezamagugu, ezamasiko, ezomlando, ezenkolo, ukuze sikwazi ukuthi ke sidlulisele ebantwini, zifinyelele ebantwini ngokwahlukana kwazo ngeendawo. I-Heritage Media ke izotholakala online kuma-social media njengako YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, X, nokunye. Lapha ke namhlanje ke ngizoba nomhlangano nomunye umama owumakhelwane okuthiwa uMasithole Ndwandwe, uMasithole oganele kwaNdwandwe. So ke kuthe ngo-2021 njengoba kwaku up and down kukhankaswa, umama lona wangi-approacha wathi hey weMajoka, kunento engihluphayo, kunesishoshovu somzabalazo wenkululeko yelilizwe lakithi engakhulunywa lutho ngalo, akuqanjwe lutho, akushiwo lutho ngayo. Kulokho kwaphindaphindwa amagama awodwa, kuqanjwa nangabantu abasebasha umzabalazo abawuthola manje esingazi ukuthi amagalelo abo kwaba yini. Emzabalazweni ingane sekuqanjwe ngazo amagama, kuqanjwe ngazo izakhiwo ezithile zomphakathi. Ngathi ke hayi ke mama,